ngihlale phansi phela ingoma yami le. Ngiyarelate kuyona. Nase ngishiwo lo wamanje. Ngizoma ngiyosonda kofakazi. Ngihambe ngena door to door emzini yabantu. Ngithi uNkulunkulu uyaphila. Lapho mina akangiphilelanga njalo. Ungayeki ngibambe. Ungisondeze duze. Khuluma kimi emadlebeni yami. Ngitshela ukuthi uyathanda. Ungayeki ngibambe. Ungisondeze duze. Khuluma kimi emadlebeni yami. Ngitshela ukuthi uyathanda. Awe Azafuna ukuzwa indaba ngifuna ibala la. Ay shoot la izifade. Izala fuqet. Thando lwethu. Thando lwethu. Uthengisa kanje. Thando lwethu. Namuhla nakusasa naphakade awunaphakade nathanda namuhla nakusasa Azihlungu nalezo inwele zakhona shem. Ongithathela ifoni yami la ngizovulela ngayo lento efuna ukuyilento lolo. Because ngiyabona your voice coming about. Oh, mama, come check out side, baby. I'm up. Hey, yes. Oh, ma. Oh, bengizokhala nje. Ngiyambongela. Siwumuhle sane. Akunedrama babana. Ulongiyemile. Indoda mfethu izinwele uzobuye uyidayisa nini futhi sengiyayidayisa ngakho. Angaze ngiyebe ukuyidayisa ningatheni. Umubulo? Oh, emang ya uswangala ushona lewo akekho kwala